Kaya nitini na masinga tiegi ngalutura asikora UJESU KRISTU INKOSI. Sabonga uNkulunkulu kakhulu
bayangokufika bayangokungena ngiyacela ningiphe amanzi kade ngithi ngiyabheka ukuthi mhlawumbe ningibekele amanzi ngayo amanzi awabona ngiyacela ningiphe amanzi ngiyacela ukuthi sivule izwi lenkosi esizolithola ngokukaMark chapter 14 verse 8 no verse 9 ivangeli ngokaMarko isahluko seshumi nane verse lesishiyagalombili nevesi lesishiyagalolunye. Ngiyakholwa abasha bazosizakala ngoba inombolo isabizwa ngesizulu isishiyagalolunye nesishiyagalombili. Ofuna ukungena kahle ekhanda ukushiyanise shiyagalo omunye shiyagalo ababili ushiya ogalo ngezethi itatele isishiyagalombili ushiye labo ogalo ababili isishiyagalolunye ushiye logalo omunye. Sengiyayizwa lethu bavele bahleka bengayi-understand ngeke uphinde ukhohlwe ngokaMarko chapter 14 verse 8 and 9 ngiyabonga ngicela uwaphuza nje ngoba ngiwabize kuphela ngoba ngizwile. Sesivuleleke ngokaMarko chapter 14 verse 8 no verse 9 ngiyacela ukuthi ukuka sikhuleke. Baboluleyo babongcwele uNkulunkulu wethu nomusa egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi ukuthi usilondile siqhamuke ezindaweni ezihlukeneyo sesifikile siphambi kobuso bakho. Siyacela-ke Nkosi ukuthi ukhulume, siyacela Nkosi ukuthi uzambule. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyala yonke imoya amadimoni amadevelo esiphaza amasathanisi wathumela esihogweni ngegunya engilinikezwe uMathewu 18:18 wathi ngibophe emhlabeni inkosi ezulwini nengikhulule emhlabeni ikhululwe ezulwini. Ngibiza umlilo wakho wezulu phezu kwale ndawo ithi amadimoni awahambe ngiyawashisa wathumela esihogweni. Siyazi uSathane wathumile ukuba zosebenza wanasabelo sifafaze igazi lakho ebhekeni, sifafaze igazi lakho phezu kwendlu nangaphakathi emhlalweni. Ngiyala umoya wobuthongo, umoya wokulala, umoya wokungalilalela izwi lakho unasabelo manje ngegama elinamandla likaJesu ophilayo. Sibiyeleke Nkosi kumlilo wasezulwini, sisondela kuwe uNkulunkulu wethu. Kushilo kuMahubo 34 verse 7 wathi ingelosi yakho iyamisa nxa zonke kwabo bakwesabayo bakhulule. Siyacela ukuthi amasosha akho Nkosi asibiyele ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyacela uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga uNkulunkulu. Sizoya-ke kuMarko chapter 14 verse 8 no verse 9 kufundeka-ke kanje. Wenzile abengakwenza, wandulele ukudobela umzimba wami ukumbelwa. Verse 9 ngiqinisile ngithi kini noma phi lapho liyakushunyelwa khona ivangeli ezweni lonke kuyakukhulunywa nangalokho akwenzileyo kube yisikhumbuzo ngaye. Indaba le eyenzeka sekusele izinsuku ezimbalwa uNkosi uJesu ibethele. Basekusele izinsuku ezimbalwa ngokwethuka emhlabeni nangokukhonza sithi-ke ngoLwesihlanu usuku iNkosi uJesu eyabethelwa ngalo ithatha ukuphila kwayo yathi, Baba, ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Eyangelinye ilanga-ke le engizoyihlokoza kancane bese ngiyayiyeka. Uthi uJesu ngelinye ilanga njengokuba
uJona ngiyaxolisa njengokuba uJona waba sesiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu kanjalo indodana yomuntu izoba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Izwi lenkosi likubeka kucaca ukuthi uJesu akawaqamba amanga. Yikho uma unginakile ngithe thina emhlabeni sithi wabethelwa ngolesihlanu. Ake sibaleke. Wabethelwa ngolesihlanu. Ntambama wafakwa ethuneni usuku oqala ngithi imini ayikho lapha ikhona imini ngomgqibelo emini usuku imini yokuqala ngomgqibelo ntambama ubusuku besibili imini yesithathu ayitholakali ngesonto ekuseni useyavuka. Uthi uJesu njengokuba uJona waba sesiswini senhlanzi izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu kanjalo indodana yomuntu oba semathunjini omhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Ngaleso sikhathi usuku kwaku-12 hours. Usuku kwakusukela ngo-6 ekuseni kuya ku-6 ntambama usuku sekuphelele. Bese kwakubalwa kuhlukanise ubusuku u-6 ntambama kuya ku-6 ekuseni. So umfunda nakuMathewu chapter 4 uJesu wazile ukudla izinsuku ezingama-40 nobusuku obungama-40 kwakuhlukaniswa. So uma kuhlukaniswa kusho ukuthi uJesu akabethelwanga ngolesihlanu ngoba kufanele kuphume imini ewu-3 nobusuku obuwu-3. Yangelinye ilanga-ke leyo ngeke ngene kuyona manje. Ngizonishiyani lenga nje khona nizohlala nize ephasini lasentabeni ngoba kuyafunda entabeni. Lo ayikonichazela kula izwini kodwa manje angikubona kula izwini. Kodwa-ke sizokwamukela njengabo bonke abantu ukuthi ngolesihlanu wabethelwa kodwa khona kunjalo. Okay-ke lithi-ke izwi Wenzile Abengakwenza wandulele ukugcobela umzimba wami umbelwa. Ngiqinisile ngithi kini nomaphi lapho liyakushunyelwa khona ivangeli ezweni lonke kuyakhulunywa nangalokho akwenzileyo kube yisikhumbuzo ngayo. Ake si-analyze leli gama Wenzile Abengakwenza. Kanti wenzeni? Ake sibukele le gama. Kanti wenzeni? Number 2, ubani? Neliphumele enkonzo sazi ukuthi wenzeni ubani. Kuzokunika ukuthi nawe ngikubuze ngithi wena wenzani. Ngoba usibanibani wenza bengakwenza. Wena yini obungayenzi yenzele uNkulunkulu ongayenzile na? Ayike ake si-unpack indaba. Mawufunda-ke uMathewu 26 verse 2 inkosi uJesu yathi niyazi ukuthi emva kwezinsuku ezimbili kuyiPhasika indodana yomuntu iza kukhashela ukuba ibethelwe esiphambanweni. Kwasekusele only 2 days ukuba inkosi ibethelwe. Ngevangeli ngizowathinta nje amavangeli kodwa ngizowahlanganisa azoxoxa uphenduleke lo mbuzo. Inkosi uJesu yayifike eBethaniya kusasele 6 days kube yiPhasika ngoba lento esikhuluma ngayo yenzeka eseBethaniya. Umoya lapha ku verse 3 kuye lo chapter 14 esufundile lithi kwathe eseBethaniya endlini kaSimoni owayenothoko ehlezi ekudleni. So kusho njengamanje siseBethaniya ngokukamoya sizama uku-understand izinto ezenzekile uJesu esezobethelwa. Mawufunda izwi lenkosi John chapter 12 verse 1 wayefikele endlini kaMartha noMaria noLazaro eBethaniya. Ngesikhathi efika wafikela kulaba bangani bakhe. Sizomkhumbula uLazaro emvusa sezizine esethuneni. So uJesu-ke wabona kukuhle engakayi esiphambanweni ayobona abahlobo bakhe. Namanje sesibone lento yenzeka
kodwa singanaki sivuleka amehlo sekudlulile. Uthe uyazi usibanibani, ube sebikelwa ukuthi uyahamba. Nimbonile Wenzile, uthe ufuna ingane zakhe zonke la azibone wazibingelele. Uvuleka amehlo sehambile ngesikhathi sakwenza umuntu abantu ababoni. Nangaleso sikhathi babengazo uMartha noMaria ukuthi uJesu uzovalelisa. Kanti yena wayesezovalelisa. Ezinsukwini ezimbili-ke kube yiPhasika wadlulela endlini kaSimon owayenothoko. Sesikubhekile kuverse 3. Wadlulela kuSimon owayenothoko. NoSimon uma ufunda uMathewu 26:6 wayephiliswe uyena uJesu. Ibambele ngoba mzobuye ngithi kusemqoka sengayithinta vele. Kusemqoka ukuthi uma iNkosi uJesu ikuphilisile uyivumele ihlale kuwe njengoSimon owayenothoko. Inkinga abantu bayathanda ukuphiliswa kodwa bafuna emva kokuphila iNkosi uJesu ihlale kubona baphathi bacontrol. Omunye ngenxa yokuxakeka zathandaza Nkosi moke wangiphilisa kulesi sifo ngokukhonza. Usifezile isethembiso sakho na. Into engithandayo uNkulunkulu usizile. Njengoba ngikhuluma nani nje sikhuluma nabantu abawu-6,300 ekhaya lethu. Uma beyilalela bonke inkondlo. Sikhuluma nabantu esingabazi ku-WhatsApp kodwa ama-subscribers awu-1,708. Ukuthi baningi labo bantu. So-ke ngikhuluma nabo bonke, ngibuza umbuzo ukuthi lento ithembisa uNkulunkulu yayenza na. Ngoba usazoma phambi kaNkulunkulu ubuzwe uphendule. Athi uNkulunkulu wacela ukuthi ngikwenzele lokhu ngakwenzela, kodwa wena ongithembisa khona ungenzela. Ingakho eminye imikhuleko yethu ingaphenduki. Ngoba uNkulunkulu uyabuka ukuthi kusizana usibanibani ngimphendule ngimenzele lento ayifunayo ngoba naqala kazange angenzele na. Kusizana. Ngikhumbula enye into ebikade yenzeka la. Ingaba ihlaya elona ihlaya. La madoda engisebenza nawo la bemaningi kakhulu. Abenza amabhedla, abapendayo, ama-electrician, uplumber, oma. So-ke kunendlu ngale eCurrent akade abamabhedla ngikhuluma ngabo bengifakela amabhedla kaStore. Sebefaka-ke insimbi la odongeni la kuzokhiya khona engagalvaniziwe okuwukuthi izothoba. Ngibatshele wemadoda lento liyifakelana ifuna ukuthi niyipende izothoba, hayi sizobuya ba. Sithi fine, okay kulungile. Mhlambe bawafake a month ago. Sebelana-ke manje sekufanele bafakele ama-brackets yantshontshwa lawa lamalambu. Wabona amalambu anama-brackets uzangatshontsha. So-ke amanye ama-brackets bawenza abamancane bayawanweba. Uma beqeda ukwanweba asedinga ukupenda. Bafuna imali yabo manje. Ngithi madoda nginjalo kangikhokhi ngawubonile umsebenzi. Fike ngibuke ngiphethe imali yabo envelopini. Sebeqedile bahamba ngibona ukuthi ngigalvanize le. Kuhambe ngiye ekhaya ngidlula ngakubona bengithi ngizothi mangicela ukuwa ngibanike imali ingadluli ngingabaniki. Fike ekhaya ngifone wemadoda ngiqedile ngishonda nje ngiqedile. Awukuseleli baba ungabe ngifake izinto ezingaphendile. Hayi sizozipenda baba nini. Hayi sizozipenda baba bese ngithi angithi naseCurrent nathi nizobuya nizopenda naphindele. Sweet. Ngakho imali yenu ngiyiphethe. Ngeke nginike ningaqedile. Hayi bathule babuye bazozama bahluleke yathi ngitshela u200 rand njengothenga upende. Ngithi ngeke nginike. Phela ngizobe sengiyona uNkulunkulu mase ngithinde ngizoyenza ngiphile. Bayangazi ngempela baseduze kwami bayangijika mase ngiphile. Ngithi ngizobe ngiyona phela application yasesikhokweni. Bapatuze ngoba ngabona umsebenzi wami lo ngathatha owami upende ile ngindawo ngathi mina ngipendana. Bapenda baqeda nasekubanike imali yabo. Bathi kupende bani mina. Ngithi-ke mina yikho uNkulunkulu eminye imikhuleko engayiphenduli. Ngoba wamthembisa wathi Nkosi uma ungenzele lokhu ngizokukhonza ngobungcwele.
okwenzanga uyathandaza-ke manje ukhohliwe wena asaphenduka. Uma-ke thina singabantu sikwazi ukwenze njalo, how much more uNkulunkulu naye? Lithi izwi lenkosi kwathi eseBhethaniya endlini kaSimoni wayenomthoka ehlezi ekudleni, kwafika owesifazane ephethe umfume we-alabaste ngamafutha enadi lodwa elibiza kakhulu, wathokoza umfume wathela amafutha ekhanda lakhe. Ngaleso sikhathi uma unesivakashi kwakufanele usigeze ikhanda, ijesha leyo noma inhlonipho leyo kulowo muntu uyamhlonipha, uyamuphakamela. Omgeze ikhanda wamgcoba ngamafutha bese uyehla uyogeza inyawo zakhe. Loyo muntu okuhambele uyamhlonipha. Ukhumbule ngelinye ilanga uJesu evakashile komunye umFarisi, kwafika owesifazane, wafike wakhala wabamba inyawo zakhe, wamgeza ngenyembezi zakhe, wamsula ngeenwele zakhe. Wakhophelana umFarisi bathi uma lo ebengumprofeti ngayebonile ukuthi lo wesifazane uyisifebe, okungukuthi lo uhumusha ngokuthi lo wayefethe uJesu. Uthi uJesu ebona kuzindlayo oxolele okukhulu, uthanda kakhulu. Mina selokhu ngingenile endlini yakhe akwazi ukugeza ikhanda lami, selokhu ngingenile endlini yakhe uyigezanga inyawo zami. Lo wesifazane selokhu ngingenile uyigezile inyawo zami, wazisula ngeenwele zakhe, okukhombisa uthanda ngithanda ngalo ngoba wenzelwe okukhulu. Lake sibona uJesu efikile kwaSimoni, kwenzeka okucishe kufane, kufika owesifazane. Lo wesifazane umthela ngomfume wamafutha adulayo ekhanda. Lapha kuJohane kuthiwa wakhomplain uJudas Iscariot ngoba wayeyisela, wathi le mafutha kufanele athengiswe, imali inikezwe abampofu. Ithi bende weqamba amanga ngoba ifuna ukuyifaka esibameni ngoba wayintshontsha. Kanjalo abantu bayasola izinto zikaNkulunkulu ngoba bezicabangela bona ukuthi kube bekuyimina, kube bekuyimina. Ukhohlwe ukuthi uJesu wafa esiphambanweni, walenga, wafelwa ngamathe, washaywa ngenxa yakho. Ubumethi ihora libe linye nje ukhuleke na ubuzayo belela abafundi. Ubumespende nje isikhathi esisodwa kokungenani ngeviki Sunday phambi kokukhonza uNkulunkulu. Abaningi abaya enkonzweni bahlala emakhaya, njengoba nami nganginjalo, ngingakakholwa, ngingakasindiswa, ngingakambizi uJesu. Esonto kwakusuku lami lokufunda amaphepha. Kodwa mhla uNkulunkulu wayambula indodana yakhe kimi, athi umpostoli Paul ambuzananga nenyama negazi, konke kwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngokukhulu bokumazi yena. Uyazishaya izinto indiva na? Uyazishaya izinto indiva. Udele konke, udele uqobo lwakho. Yabo mina ngifakwe enkonzweni ejulile, yazijulile. Ngabona khona lezi insuku ngoba msumfuza kakhulu, behla ngenyuka ngiyothenga, befuna lokho makhi, ngibuye ngihlalela ama-appointment, ngilala ngikhathele ngingazizwa. Ithi mangivusa ifoni ngo-3 ngithe ngiyazi-ke ngifisa ukulala. Vele kufika izwi elilodwa ithi lokusebenza kona wakho kaNkulunkulu usebenza. Kunzima, hayi akubona ubusika, ngikhathele. Kodwa ngithuthuze ngento eyodwa ngokuphumula kwelizayo. Uthi uJesu kulo wesifazane, wenzile abengakwenza, wenzani wena ungayenzeli uNkulunkulu? Kulokho okungakakwenzele khona uyaphila, uyaphefumula, uyacwayiza, ongakhiphi ngisho amandla wocwayiza. Kodwa yena walenga esingabaleki, wakhala, wahlushwa. Ehlushwe njalo wathi, Baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Lo mkhuleko namanje usangeneza endlebeni zami nezakho, uthi uJesu uNkulunkulu akasithethelele ngoba sikwazi esikwenzayo. Siyamhlupha, siyambethela isibili, hhayi amqhubeke nendaba yakho.
ngizama ukuphendula umbuzo othi wenzani uma uzwa lithi wenzile abengakwenza. Impendulo ithi wagcoba inkosi uJesu ngamafutha. Wenzile abengakwenza. Ubani owenzile abengakwenza na? Yabona uma sesiphendule lapho uzoyibona ukuthi yapi le ndaba. Ngokwevangeli kaJohn noma likaJohane chapter 12 kala verse 2 lithi base bemenzela uJesu ukudla khona. uMartha wayephaka kepulazaro owavuswa zizini ethuneni. Wayengomunye wababehlezi ekudleni naye uphi na uyolendi waSimon. Sebalo abantu kayihlezi nabo. Wayehlezi naye uLazaro. uMartha njengokujwayelekile ukuthanda ukudla. Hayi ngoba ethanda ukusiza. Yazi ukuthi inkonzo leyo. Khona abantu abangakwazi ukudla abanye abantu bengadlile. Wena unjani wena? Qala ngokudla ugcine ngabanye abantu. Funda ukuthi mina uyafa. Udedele omunye umzalwane abe phambi kwakho. Noma kuthiwa ulambe kakhulu kodwa dedele umzalwane ahambe phambili. Ngiyafisa ngelinye ilanga kodwa ngiyabona ukuthi wenzeke. Ke nifundiswe nje ama-table manners. Niyazi inhlonipho yasetafuleni. Ebe phansi izandla abakwazi ukudla ngempoloko nompesi. Abakwazi ukudla ngempoloko nompesi. Zikhona zimbalwa. Ngizombuza umbuzo engeke ngivume ukuthi nowuphendule ngoba ngiyaprotecta. Mhlawumbe akekho ngawuphendula. Umbuzo uthi ngihlezi etafuleni siyadla mhlawumbe siwuthe masuthe sekusela iqatha elilodwa lenyama siwatholile sonke. Ngisalambile ngifuna ukuphinda. Ngenze njani? Ngisalambile ngifuna ukuphinda. Ngenze njani? Sikhuluma ngama-manners asetafuleni. Ngithe ngivume ukuthi ningiphendule ngizomtshela. Ama-table manners athi ofarisho seduze kwakho uzokhetha noma yilo noma yilo. Would you like to take this piece of meat? Uthathe usondeze. Ngokusho njalo ngitshela ukuthi ufuna ukudla. Mayingawazi nama-table manners uzowuthatha enze njani? Awudle. Kanti kufanele athi no thank you, you can have it. Ewuthanda wena usugijima eqala wathi uyayithanda le nyama. Noma ubeyithanda ngoba umthetho wasetafuleni sefele enqaba athi kulungile yidla. Ngamanye amagama itafula likufundisa ukuthi ungagombeli kwesakho. Mawufuna ukuphinda ufanisha omunye eqala naye ngoba uyawazi umthetho bese kukhulula. Mayingawazi awuzolithatha lidle. Awukukhale ngenhliziyo kodwa bayinyama beyithizoyini. So ke umthetho miningi imithetho yetafula. Imithetho yetafula yenza ukwazi ukubona ukuthi okokuqala nje umnikazi wala ekhaya lobe sinika i-fork and knife uyayazi into ayenza. Ngoba uzothothi uyayibeka nje ndobe beka kwayena kazi. Ma uyazi imithetho usuyabona bewubheki isehlathini. Abantu engidla nabo abazi lutho. So ukubamba impoloko nombese it's nothing kulula kabi. Uhambisana nemithetho yakho. Siyahambisana abazalwane. So uMartha-ke wayekhonza ukuphaka nokupheka. Kwakuyinkonzo yakhe leyo eyamlahlekisela ngesibusiso ngelinye ilanga. Kukhona abemisuzayo-ke le nkonzo kanti bayinikiwe. Make kwabamba yena emabhodweni abantu bayanela noma baningi kanjani ngokuthi mayiphaka athi uJesu Kristu uyinkosi ukudla kwande. Kwenzeke lento eyenzeka zikwey'nhlanu ney'nhlanu ey'mbili zomfana zenelisa amadoda awu-5,000 abesifazane kuthiwa abababa. Ngakho-ke inkonzo okufanele siyenze ngokuthembeka njengoba sisephasikeni baningi abazogijimela ukusiza nokulekelela. Kuhle lokho sekujabulela kodwa ngenhliziyo thanda uJesu Kristu inkosi
khona kuzobusiseka ukudla, bangasebedlile abantu baye bengaqedi endlini encane ngoba kuthintwe uwena nesiqalekiso. Zibheke yonke inkonzo siyenza ngobungcwele. Ayikho into oyenzayo yenzela uNkulunkulu ungayenzi ngobungcwele ngoba umvuzo ngeke uthole. Right ke lithi-ke uMartha wayephansi, unoLazaro wavuswa ethuneni zizini iy'nsuku, wayengomunye wababehlezi ekudleni. Siyachaza-ke ngokaJohn chapter 12 lithi-ke uMariya wayesethathe ilitha lamafutha enadi lodwa elinani elikhulu, wagcoba izinyawo zikaJesu, wesula izinyawo ngezinwele zakhe, indlu yagcwala iphunga lamafutha. uMariya lo, maningi uMariya eBhayibhelini, uMariya udadewabo kaMartha. Ngicela uyibambeke manje ngoba ikhona lapha yakho. uMariya udadewabo kaMartha lo wenza lo msebenzi omuhle kangaka. Ngakho-ke impendulo yombuzo othi ngubani owenzile obengakwenza? uMariya udadewabo kaMartha noLazaro. Isinqumo asithatha esikhathini esidlule simlethela isibusiso namhlanje. Khala ngaphakathi lovula. Ukubazanele bona la ngabe kuyaxhaxhaza. Ngilaleleke isinqumo akasithathe enyangeni ezedlule noma eminyakeni edlule iyamsebenzela namhlanje. Ifime lenkonzo ithi wenzile abengakwenza. Kunesinqumo esathathwa uMariya esimsebenzelayo manje. Ake sisibhekeke lesi sinqumo. Khumbula ngengathi yini wayethembisa uNkulunkulu awangayenza. Ngoba uma uthembisile awangenza uzokubamba ngelinye ilanga. Uma uthembisile wenza kunesibusiso ozosithola ngelinye ilanga. Siphi lesi sibusiso? Ake sibheke kuMarka. uLuka chapter 10 verse 38 kuya 42. Kwathi ekuhambeni kwabo wangena emzini othile wowesifazane othile igama lakhe nguMartha, wamamukela endlini. Wayenodadewabo othiwa uMariya owahlala ngasezinyaweni zeNkosi walizwa izwi lakhe. Verse 40. Kepha uMartha ekhathazekile ukusebenza okuningi, waya kuye uJesu wathi, Nkosi, awukhathaleli ukuthi udadewethu ungishiyile ngisebenza ngedwa na? Ngakho yisho kuye ukuba ngisize. Asiphinde le ndaba ngokuyiqoqa. uJesu uma engena kulo muzi kaMartha, ungena uhlala phansi, uMariya uzohlala ezinyaweni zikaJesu. uMartha ulungisa ukudla. Uthi, Nkosi, awukhathaleli ukuthi udadewethu ungishiyile ngisebenza ngedwa na? Ngakho yisho ukuba ngisize. Iphutha elenziwa abantu abaningi abathanda ukusizwa nokulekelelwa eziphiweni zabo abazinikwe uNkulunkulu. uNkulunkulu mhlawumbe ukubizile wakunika umsebenzi. Mase kubizile usufuna ukusizwa wena engashongo yena ukuthi sizwa. Semkhumbula uAbraham. Uthi uNkulunkulu embiza Abraham, Genesis chapter 12, phuma ezweni lakini, ezihlotsheni zakho, endlini kayihlo indawo yentaba, uhambe uye la ngizokukhombisa khona, ngizokubusisa kwenza isizwe esikhulu. Uma ethatha unkosikazi wakhe uSara wayengekho wrong, ngoba izwi lenkosi lithi banyamanye bamuhle. Iphutha lenzeka ngoba esethatha uLothi. Akasho uNkulunkulu uthatha uLothi, uthe phuma ngizokusezweni embusa kulona. Abraham wathatha ingane yomfowabo uLothi wahamba naye. Wathula uNkulunkulu akazange aphinde akhulume. Ngoba mhlawumbe akakhulumi nawe nje ngoba uhamba nabantu abarong. Ukuthumela uNkulunkulu ngoba izinto zingenzeki, susa laba bantu abadala ukuthi uNkulunkulu ungamuzwa. Waze wafika usuku la uxabana khona belusi balamadoda.
Masebexabanile abelusi hlala phansi Abraham noLuthi uthi mshana wami yacaca basixabanisa laba bantu khetha indawo oyithandayo uhambe ukwakha kuyo lithi izwi lenkosi wasuka uLothi washona eSodoma ngesikhathi esuka nje hamba wakhuluma uNkulunkulu kade ethuka wathi yonke indawo othi mawuyibheka kuphela amehlo akho iyona ndawo ngasithela zamasuku kusho ukuthi Abraham dala efikile lapho ethunywe khona kodwa akaboni ngokuhamba nomntoro hayi uhamba nomntoro ngaboni kunabantu okufanele uhlukane nabo ukuze uzwe izwi likaNkulunkulu awulizwa walizwa usindiswa ukhathazekile manje thena uNkulunkulu ungamuzwa hamba nabantu abaroma bangani bakho baRoma No.1 verse 1 busisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zababi busisiwe umuntu ongemi endleleni yezoni busisiwe umuntu ongahlali enkundleni yabakholwayo bheka abantu ohamba nabo bheka abangani bakho bazokususela uNkulunkulu ophila kuwena uzothi uqala uphaphame uzobe usu-empty engakanyakazi u-Abraham uthi uNkulunkulu yonke indawo la kuphela khona amehlo akho indawo yakho nenzalo yakho uzobusisa kwenza isizwe esikhulu ngoba sehlukene nobani noLothi sekhumbula indaba kaLothi wakhetha iSodoma eyadinga ehayelwe ezingilosi zemkhipha umkakhe ejike ebheke emuva ephenduka insika kaSawuli waphuma uLothi namadodakazi akhe amabili ngoba uNkulunkulu engakuhlelelanga lutho bese wena uthatha umuntu ongahlelelwanga lutho ayikho into elungayo kuyena wathi masehambile uLothi athi amadodakazi akhe asimdakisi silale naye sithole ingane yebona lo bantu bakwaMowabi nama-Amonati inzalo kaLothi eyaba izitha zabantwana bakwa-Israyeli ngoba wahamba naye u-Abraham ungashiwongo uhamba nobani wena ungashiwongo na ubani lo ohamba nawe uzobona nini ukuthi ukuvimbela izinto zikaNkulunkulu uzwa abantu bethu zani phambili ngizolanda izinto zenu bakho into zakho ozoyithola la izinto zakho uthi uzibheke wena uhamba nobani yena ukuvimbela izinto zakho lo asiqhubeke nendaba yethu ngithe kunabantu abathi mabethunywa uNkulunkulu kwenza into bathanda ukusizwa uthi uMatha Nkosi awukhathali ukuthi ngisebenza ngedwa tshela uMariya azongilekelela verse 41 uthi uJesu kepha iNkosi yamphendula yathi Matha Matha unakekela ukhathazeka ngezinto eziningi kodwa into edingekile uMariya ukhethile isabela ngayo kwaphuthwa sona ukhethe isabela esihle ngoba kuye ngokuthi ukhethani ukhethe isabela esihle angayo kwaphuthwa sona isabelo sini lesesihle na ukhethe ukuhlala enyaweni zami ezwizula abantu bayakhetha angazi wena ukuthi ukhetheni empilweni yakho ukhethe isabelo ngayo kwaphuthwa sona ngoba izwi likaNkulunkulu akekho ozokwephutha lona konke okunye okwephutwa uma umfundisi bazokwephutha abanye abantu ngoba vele bengebona bakhe ibandla likaJesu balithenga ngegazi labo uma uney'ngane lokuthi ezakho uzozithatha uNkulunkulu ngayinye angatheni kuwe zife uzidwabe ulindele ukuzwathwa yiso kodwa uma ukhethe isabelo esihle sokuhlala enyaweni zikaJesu ulalela izwi lakhe isabelo ngayo kwaphuthwa sona asikhethe indaba yethu isinqumo sikaMariya salole asuku simthelela izithelo namhlanje hayi angazi noma yizwa le ndaba isinqumo sikaMariya salole asuku wakhetha isabelo esihle ngayo kwaphuthwa sona senza iNkosi uJesu imbusise ithina lesibuyele ezweni esilifundile Marko 14 verse 8 and 9
lithi wenzile abengakwenza wandulela ukugcobela umzimba wami umbelwa. Verse 9 nasawusibusiso. Ngiqinisile ngithi kini noma lapho lakushunyelwa khona ivangeli ezweni lonke kuyakukhulunywa ngalokho akwenzileyo ukuze kube isikhumbuzo ngaye. Senzani namhlanje? Senzani namhlanje? Sikhuluma ngoMariya. Ngoba wakhetha isabelo esihle sokuhlala enyaweni zikaJesu. Angayo ukuphuthwa sona uthi uJesu isibusiso sakhe koshunyelwa ngaye noma phi lashunyelwa khona ivangeli kube isikhumbuzo ngaye ngoba wakhetha ukuhlala enyaweni zikaJesu. uMartha wakhetha wenzani? Ukupheka okungekubi ngoba uJesu kwakufanele adle kodwa soke sikhethe ukulalela izwi likaNkulunkulu. Bantu bahlulekwe fast, bahlulekwe umkhosi. Bakhetha ukudla. Kanti ngabe ukhetha izwi likaNkulunkulu. Namhlanje sikhuluma ngoMariya ngoba wakhetha la. Uthi uJesu wenzile abengakwenza. Uyena yedwa emlandweni owadoba inkosi uJesu edobela ukufa ngoba wakhetha kahle. Qaphela ukuthi ukhetha kanjani. Ngoba uma ungakhethanga kahle isinqumo sithathile sizokubamba ngokuzala. Awukhethe kahle isinqumo wasithathayo sizoba isibusiso kuwe. Mawukhethe kabi isinqumo wasithathayo sokuthi uJesu wenzile abengakwenza ngoba lokho akwenzile uqhutshwa isinqumo asithathayo. Bayangazi uma nyangeni. Hayi lokho akwenzayo akwenzi ngoba ethanda. It's the decision he took months ago. If it's months or years, I don't know. Kodwa ekugcineni kwakho konke isinqumo sithatha namhlanje sizokwenza wenza obungakwenza ngoba uqhutshwa isona. Kungaba kubi, kungaba kuhle, kodwa wenze obungakwenza ngenxa yesinqumo wasithathayo. Isinqumo sino sithathile ngoJesu. Isinqumo sino sithathile ngoJesu. Wenzile abengakwenza wandulela ukugcoba umzimba wami ogcobela ukufa. The only woman in history owagcoba uJesu engakafi. Wayekhona futhi nangosuku lokuvuka, the same Maria eyogcoba umzimba kaJesu. Isibusiso asithola ngokuhlala enyaweni kaJesu. Asisizwe isibusiso esathola uMartha ngokuphekela uJesu. Hayi mina ngisizwa kodwa ngokuhlala enyaweni ulalela izwi naso isibusiso. Lo wesifazane waprofetha ukufa kwenkosi uJesu ngokumgcoba ngamafutha adulayo abizayo. Konke lokho akwenza kungenxa yokuthi waqala ukukhetha okuhle. Wakhetha isabela ngayo ukuphuthwa sona. Yazi ukuthi akekho wesifazane wayezoqhamuka kuDokotela uJesu. Isabelo sakhe ngoba wakhetha kahle. Uzokusiza ukuthi ukhethe kahle umntana wakho. Usekulo mhlaba. Ngoba kunesabelo ngeke uphuthwe sona. Athi uJona iminyaka eseningosana ngihamba uhambe ngeke ngisabuya kuwo. Oluzoya ngokuthi ukhethe kanjani sesemhlabeni. Yini uyikhethile? Yini uyikhethile? Namanje usangakhetha ukuthi leli phasika ufisa ukwenzeleni wena. Ngizwa abantu bethi abantu enako unyaka omusha ngabe ngiphatheleni. Khona into obona unyaka unezandla. Bona into yokuphathela unyaka. Unyaka 2024 uyafana no2023. Inkinga ukuthi wena khula kumoya ungasayenzi into yenze ngo2023 ku2024 uzubona ushintsho. Hayi ukuthi uzokulenzela unyaka. Unyaka is just a season. Isikhathi nje. Isikhathi lokulala nje. Angithi kade ulalile kuzosabe izolo. Ulalile kuzosabe namhlanje. Mahluko ukhona awukho. Mawukhona ukuthi uthandazeka kanjani uzovuka namhlanje omthandazanga uzovuka ngayizolo. So wena ophethe ukhiye ukuthi kwenzeke izinto. Ngisho inkosi uJesu isahamba emhlabeni. Babethi mabekhala befuna ukukhulukiswa. Athi uJesu ukholwa kwakho ukusindisile.
uzisindisa wena ngefaith yakho, hayi omunye umuntu. Wena ovuma ukulinyazwa abazalwane ube ithobo ungilimazile mina obaba. Ngiyamthanda uHana ngoba wadlula etestini ejulile ehlula abantu abaningi. Uma esethempelini eguqile ekhuleka uHana, unyakaza indebe zomlomo, kusho umpriest, ukhiye wempumelelo yakhe. Uthi wemama ungabozala uzodakwa la, akuyona indawo yokuphuza. Bafanele athuthela kusuka athi umkhubile umfundisi, aphuma ahambe athole angayitholi ingane ayifunayo. Kodwa wayidlulisa zonke izinto ezenzeka. Wamphendula wathi Nkosi yami ngikuzile, kungenxa yobuhlungu benhliziyo. Ngizothulula umphefumulo wami kuNkulunkulu. Yathini indoda kaNkulunkulu? Yathi uNkulunkulu makakunike njengokufisa kwakho. Lawo magama ungawathathi kancane ephuma kwindoda kaNkulunkulu, iwukhiye wempumelelo yakho. Ungavumi ukulinyazwa umfundisi, ngoba besemfundisi uyisuccess yakho. Manje abazalwane banamhlanje limalile bamsebenza mayishumayela 8. Kanti bekhuluma mina yini? Ilapho lenze yakho iphupho. Siyadlula kumuntu ngoba kukhuluma yena, ukhona lo mgibelo. Umbuzo uthi ugitshelo ubani? Ngoba mayigitshelo uSathane uzokhuluma into ekaSathane la. Mayigitshelo umoya ongcwele uzokhuluma into ekamoya ongcwele. Kodwa wonke umuntu ophilayo ugitshelwe. The question is ubani ogibele? Ngakho-ke dlula kumuntu. Ngoba sibambene nenyama negazi, sibambene nemimoya nemimbuso yalobu bumnyama besemkhathini. Umuntu akakaze abe isitha sakho. Ilo muntu ogibele lo muntu oyisitha sakho. Musubuka lo muntu. Yikho mohamba uya kubantu enyangeni zangomeni sikutshela umuntu ngoba uSathane wazi ukuthi funeka kuxabanise. Makhelwane wakho wenza ukuthi dlula kumuntu. Athi uJona, ngithanda le ndoda uJobe, yaxolisa oyana kangathi ngithe uJona ngikho uJobe. Ithi le ndoda uJobe, uthi unkosikazi thuka uNkulunkulu sabambelele kokulunga kwakho. Thuka uNkulunkulu ufe. Uthi uJobe ukhulumisa wesifazane oyisibuko. Siyomukela okuhle kodwa uNkulunkulu na. Ubiza ukuba indoda kumoya. Ukwazi ukuthi nezinto ezimbi sozamukela uNkulunkulu esiyaqhubeka khona. Ngoba sihambe ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ilokho esikufunayo. Kodwa abantu abahamba ngokubona babuka izinto ezila balimale. Kwenze njani uHezekiya? Kuyisaya 38 verse 2 no 3. Esetsheliwe ukuthi uzofa. uNkulunkulu athuma umprofeti wakhe wathamba utshela uHezekiya ukuthi isikhathi sakhe sesiphelile. Useya lithi izwi lenkosi uHezekiya waphenduka ubhekisa ubuso bakhe odongeni, wakhuleka kuJehova. Wathi ngiyacela Jehova ke ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho ngeqiniso nangenhliziyo epheleleyo, ngenzile okuhle emehlweni akho. Wayesekhala uHezekiya ngokukhala okukhulu. Unaso yena leso sipili sokuthi ake ukhumbule Jehova, ngihambile phambi kwakho ngenhliziyo epheleleyo. Uphelele phambi kaNkulunkulu na? Isinqumo osithatha namhlanje soba isibusiso ngokuzala. Isinqumo osithatha namhlanje sokuthatha sikufaka esibhokweni somosini usithathayo. Lukhona lolu suku lapho kofikiswa lithi Wenzile Abengakwenza, ngoba lokho akwenza it's because yesinqumo asithathayo. Akube ngenadabula ayikho into abengayenza uMaria. Lokho akwenzile kodwa isinqumo asithathayo ukwenziswa yizwa lilalelayo ehlezi enyaweni kaJesu. Limenzisa ukuthi abe owesifazane wokuqala nokugcina owagqoka umzimba kaJesu ephila. Abanye bamgqoke sefile. Phela isinqumo sithathayo ukuthi kuJesu Wenzile Abengakwenza. uNkulunkulu mntaka baba akasiyo ungalungile kubakhohlwe okwenzile okungakwenza. Akasiyo ungalungile ngokunothando
uNkulunkulu wethu ulibonakala uthando ayilona ukuvuza ngalo olubonakalisile kubantwana bakhe. Thanda umakhelwane wakho ngokuzithanda wena. Umthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, nangamandla akho onke. Bese uthanda umakhelwane ngokuzithanda wena. Uyothola wenzile obungakwenza, uthole ukuze usukude esikhulu esikhulu. Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga. Sisize sithathe izinqumo ezizosenza senze besingakwenza. Izinqumo esingeze ukuyisola asifika phambi kobuso bakho. Ngoba wena uyena umuntu odla amandla omuntu, uNkulunkulu owaziyo imizamo yethu, owaziyo imisebenzi yethu, okushilo ezwini lakho wathi yasilandela. Sisize Nkosi senze izinto ezifaneleyo, sithathe izinqumo ezifaneleyo, silingise uMaria owakhetha kahle, wakhetha isabelana kwaphuthwa solo sokuhlaleni yaWenzile. Siyabonga nangalesi sikhathi usisake Nkosi lona loyo ofikile, usisa Nkosi lona loyo olalelile lekhonto, nosazoyilalela ku-WhatsApp, nosazoyibukela ku-YouTube. Kwangathi isibusiso sakho singafikelela kuye, akhethe isinqumo esifanele, isinqumo esiphusile, enza abengakwenza, abesengena ekhaya ezulwini. Umo lonke Nkosi sinikeza wena, sibuyisela kuwe umo lwakho okufanele. Ushilo wathi umo lwakho awufuni ukucabelana nomuntu. Siyabonga Nkosi ukukhuluma kwakho, siyabonga Nkosi ngoba sikufuna ukukhuluma komuntu nokuhlakanipha komuntu, kodwa sifuna ukukhuluma kwakho umoya ongcwele. Qhubeka-ke Nkosi kube nathi lezi iy'nsuku sifikile, siyacela siyakhuleka egameni elinamandla leNkosi uJesu ophilayo, uJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa sifile emaphethelweni enkonzo. Ngicela ningithulele etilongweni number 54. Number 54 etilongweni. Ngicela ningithulele bese-ke kusuka la ngidedele u-MC. Ngiyacabanga mhlawumbe nomama khona azokusho, kodwa-ke angizosuka uma ngisathulela ithuba. Ukuze nabasukuma emva kwami bayithulela amathulo abo, ngoba uma ngabe ngisuka la ithulo elami vele futhi ngisamile. Nekusafundisana kanjalo bazalwane, safundisana kanjalo. Ayabazi ukuthi ngimfundise. Bakhona abaphatha ihlelo la ema-British. Ngathi umuntu oyaphatha uhlelo ngaphamsisana awuphathashe. Ngicela ukubuza nenahluleke. Umuntu uphansi isandla mayethi noma waphansi isandla. Ngisho ukuthi siphakame nje, basiphakamile isandla. Funa babona abantu abaphatha ihlelo. Abancane kangaka. Uphansi wase ngimbuka lo muntu. Lesisani zani. Ngikubike lethi mhlamba amanye azoqhamuka. Uma umile la phambili, akekho omunye umuntu ofanele asukume ngaphandle kokuthi ulethe imessage kuwe noma uyahamba lapha ngezathu ezithize. Siyahambisana. Ngakho uma uphethe uhlelo ungabothi uyalinganisa. Ngicela umama uNsibanda asukume ngesikhathi ngimcela bese ngisuka ngethulo ngiyohlala phansi. Ngesikhathi ngisuka ngethulo ngiyohlala phansi kusho ukuthini? Ukuthi ngisamile la. Angimazi uma efuna ukusukuma ngethulo alithandayo. So ngivimbile. So ukuthi kufanele ngicule ngiqede bese ngithi akasukume ngithule ayiqalele ithulo lakhe noma kusho yena athi ngiqalele. Futhi kungabi nomuntu la ebandleni ozovela amqalele. Sicela usibambana asukume bese beqhuma omunye nethulo. Ususukumile ngokucula kwakho. Usuvimba inkonzo.
ngifundise ngamamenazi namahhala. So ungasuki ngeculo phambili ngoba kufana nokuthi awusukile. And awazi isikhathi esinqunyile. Mhlawumbe usuzodonsa wena usemile nenkosi yami nomuntu ozokhuluma usewupholi. Siyadabukisa. Ufuna uqede phela and limnandi bacula bonke. Manje unalento yakho ufuna ukukhuluma uvimbile. Ungambizi umuntu usazocula. Hayike. Bengifundisa cela ngiqale u54 ngikho ngithanda ukusuka la ngizosuka masekuphelile ngoba mangisuka futhi ngivindile Jesu wesiphambano